Siyabingelela kumhlaba wonke, siyabingelela kumhlaba wonke, siyabulisa kumhlaba wonke kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo. Amaphulaphule enekuzo njengoba bese ngitshilo ngudokotela Mshayiwezitha azikhali uJoJo kumabomba. Ubhisana mthola benongo uqoqo mfondini. Ya pha kulamhlaba kwaseqonce. Kude kufuphi nedimbaza ya pha kulanda kuthiwa kusetolofiyeni opposite ekuthuma singathi ya namhlanje ngizokhuluma ngenhlahla kodwa noma ngikhuluma ngenhlahla ngizocebisa noma ngizoxwayisa abantu kodwa okanye ngizophephisa abantu okanye ngizobonisa abantu ukuthi hayi yonke into idaliwe ifeziwe kodwa ayincedi konke. Kudaliwe kufeziwe kukhona kodwa akuncedi konke. Ya sizokhuluma ngenhlahla namhlanje. Sizwe sama-Afrika noma sizwe esinsundu sizwe simnyama. Lento inhlanhla ayisekho. Hey, uthini udokotela namhlanje? Ya. Umuthi wenhlanhla awukho. Awu. Uthini udokotela madoda? Dokotela ke manje ukhulumani uthini kahle kahle? Ithini lento uyikhuluma? Ithi intulo le engiyikhulumayo. Inhlanhla wonke umuntu ekudalweni kwakhe noma izihlole zakubo noma amadlozi akubo amdala ukuthi abe nenhlanhla yena siqu ekuzalweni noma esizalweni sikama wakho noma lapho wena uphuma khona noma uzalwa khona. Inhlanhla wazalwa unayo uyifumbethe. Wonke umuntu inhlanhla wazalwa nayo kubo noma ekhayeni lakhe. Manje dokotela ukhulumane ngoba uthi uqeda ukuthi wena manje uthi lento inhlanhla ayisekho. Why ngikhuluma kanjalo ngithi inhlanhla ayisekho? Ngani ngoba inhlanhla manje sokufanele ukuthi uyilwele, uyiphakamele, usebenzise umuthi, usebenzise ichiza, usebenzise yenza. Abanye futhi base bahambe bayothenga ngisho amakhemesti bathi umuntu ufuna umuthi wenhlanhla ngoba uyabona futhi vele ukuthi izinto azenzeki, izinto azihlangani. Ngoba ngikhuluma ngendaba yokuthi mina why mangithi inhlanhla ikhona, why ukuthi ke uhambo uthi wena ufike ekhemesti uthi mhlawumbe ufuna umuthi wenhlanhla noma ufuna umuthi wogeza ukuthi uhlambuluke izinto zakho zikhanye, why usiye ekhemesti? That's why ngitho kanjalo ngithi umuthi wenhlanhla awusekho noma inhlanhla ayisekho. Ngani ngoba inhlanhla iyasukunyelwa ukuze ibe kanti iyabuyisa. Lento ngikhuluma ngendaba yokuthi inhlanhla kuze ibe kanti iba khona noma izinto zakho ziyavuleka noma izinto zakho ziyacaca noma izinto zakho ziyakhanya, kufanele ukuthi vele usebenzise umuthi khona ukuze izinto zakho zivuleleke noma zikhanye noma zicace. Okay, angibuyele kule ndaba ithi umuthi wenhlanhla udokotela uthi ufanele ukuthi sisebenze umuthi kodwa wena vele uyaphinda uthi umuthi wenhlanhla awukho. Ngiqinisele nje mhlophe ngitsho kanjalo. Ungani ngoba inhlanhla njengoba ngikhuluma kanjalo ngithi qala wonke umuntu kubo noma ekhaya kubo noma edlozini lakho kuwabo inhlanhla uzalwa vele nayo egazini. Kwenzakani ke dokotela ukuthi uthi umuthi wenhlanhla awukho? Ngikhuluma ngoba umuthi ngeke akunikeze inhlanhla kodwa umuthi uphakamisa inhlanhla ekuwe naturally ozelwe nayo, uphakamisa yona. Hayi ukuthi wona umuthi unenhlanhla, umuthi awunanhlanhla. Nguwe mphulaphuli noma nguwe mphulaphuli osekhaya onayo lento kodwa ngani ngoba ingabonakali ngoba ilizwe esiphila kulo ngoba vele alikho lihle 2 kunomona 3 kuyaphakathona zonke izinto kuhlangahlangene umhlaba uyahlaba umhlaba uhamba indlela afuna yona. Ezi zinto zikhona, ezinto ziyaphila kodwa ukuthi siyazikholelwa noma siyazilandela okanye siyazibona. Kodwa ngithi elamu mamelela umamelisise endikhulumisa endikuthethayo noma endikucacisayo nolwazi endinako mhlambi ngomso nangomsonye kungakubeka endaweni.
unganimameli ugqitha, kodwa uhlale phansi uzole, unimamelise kahle, wetshise lento ndiyicacisayo kuwe. Ngithi kuwe mphulaphuli, lento yinhlanhla, yinto okuqala ozalwa nayo, yinto ozalwa nayo edlozini lakuni, okanye yinto owayinikwa zidlule zakuni. Wayingaphakama iqhume ngoba siphila kwilizwe elibi, siphila kwizwe lomona, siphila kwilizwe elihlangahlangeneyo, elinezinto ngezinto ezenza ukuthi lento ivimbeke noma ingacaci kakuhle ukuthi ibhekaphi. Uthi yini ukuthi udala ukuthi lento ucacelwe ebantwini, ngomsa usacacanga, ngomsa omnyaphinda ushushu uyabanda, konke lokhu kwenzekayo ukuthi kudalwa yini? Lento ukuthi uthenga umuthi okanye ufuna umuthi wenhlanhla. Umuthi wenhlanhla kuzokwenzelana ngani? Ngoba lento mhlambi wena uleqwa impundu. Lezinto zikhona abantu bakithi, ezinto ziyaphila, zazikho mandulo, zazisekhona nanamuhla. Lento yechiza noma lento yokunyanga nonke yokwelapha okanye lento yokhanda imbokodo yinto eyayikho emandulo, yinto esila, lento yezikhoma noma into yetasa okanye lento yobugqirha yinto eyayikho kokhokho nokhokhokazi nomkhulu bethu. Kodwa lento manje ngoba kujikajika noma ngendlela yokuguquguquka kwamaxesha, lento iyahamba ibende noma iphakame noma ibe banzi, ngoba sizise kwi-radio station sikhulume ngayo ukuthi abantu mabavula amehlo, abantu mabavula indlebe, bazi, babone, bagcine, bajonge, baqonde. Hayi ngani ngoba ukuthi mhlawumbi sifuna abalandeli, hayi nikhulume ngokunjalo, ngoba lento asiqaphele abantu bakithi. Into yenhlanhla uyakwazi ukuthi umngane noma isihlobo, lento inhlanhla iyakwazi uthwetshulwa. Uthole ukuthi wena inhlanhla yakho yathutyulwa umngane wakho njengoba uphila naye. Angidilizi ubuhlobo noma angidilizi inhlangano yobuhlobo nokuphilisana, kodwa ngithi abantu mabaqaphele, babone, baqonde, bagcine, bajonge. Uyakwazi ukuthi uphila nomngane, lo mngane uyaphakama, uyandlondlobala, izinto ziyenzeka, kodwa mina hlalo njalo mina ngithi isicashalala somngane wami ngicela kuye, ngicela zonke izinto kuye. Umngane wami uyaphakama, uyabheka phezulu, kanti umngane wami olalongo wantshontsha noma wathwebula inhlanhla yami. Lento inhlanhla iyathwetshulwa ngemilingo yesintu noma ngamachiza esintu. Abantu mabaqaphele, abantu mabafunde, abantu mabazi ukuthi inhlanhla ayizi kalula, iyasetshenzelwa, iyaphakanyelwa, impilo iyalwelwa. Yiyo lento kukho iqhalo noma isaci sakwantu esithi impundu ziyavimba, inyawo ziyapha. Yaphuma kanjalo ngoba impilo iyaphakanyelwa, impilo iyalwelwa. Ayikho inkomo yobuthongo, ngeke uhlele phansi usonge izandla uthi yonke into izazenzekela. Ayikho lonto liphupha elo engeke lifezeke. Inhlanhla kuyanide ukuthi uyiphakamele, uyilwelwe, ufuthe, uthini izokhona inhlanhla icace. Mina ngiyayigaranta noma ngiyayicacisa ukuthi okanye ningilinge, ya angikhulume nje kanje, anganokuthi ngibeka kahle, awukhe ningilinge nje ukuthi vele inhlanhla iyasukumelwa, inhlanhla iyalwelwa, inhlanhla ayisekho. Uzibe khona inhlanhla, kufanele ukuthi uphakame wena, uthandaze uba ukuthi uyathandaza, usebenzise umuthi ngoba ukuthi usebenzise umuthi, inhlanhla izovela lapho. Awungilinge abaphulaphula, ngifuna nje abaphulaphula abayi-10 noma abayi-5 bangilinge ngikhuluma nje ngalento yenhlanhla, ngibaphakamisa inhlanhla le. Umuntu kakade wazalwa efumbethe ayibona ukuthi inhlanhla yini le nokuthiwa inhlanhla, ngoba inhlanhla ayisekho, inhlanhla seyavimbeka ngenxa yezinto esiphila nazo ebomini nanxa yokuguquguquka kwamaxesha esiphila kuwo. Ubuthakathi bukhona, siyakholwa sikholwa. Ukufa kukhona, siyakholwa sikholwa. Umgqwalisi ukhona, siyakholwa sikholwa. Amadliso, amabekelo, konke okuthize noma bobumnyama kukhona, siyakholwa sikholwa. Baphulaphule anifone ofuna uqonda aqonde. Ngimile lapho, ngiyacebisa namhlanje
ngiyafundisa ngikhila abantu amehlo, abantu mababambe baqonde izinto, bazibone, bazijonge ngeliso elibanzi. Unganimameli ugqitha ngendlela, hlala phansi wekise, ucinisise into endiyithethayo. Mhlawumbi ungangayiva namhlanje, kodwa xa inokubamba ngomso nangomsomnye nakulo nyaka uzayo, mhlawumbi ngakukhuphe ekoneni. Sibheke engomeni ya njalo ke nje mansitho station line ekhona 043 285 0518. Fonani baphulaphula, fonani, bhala phansi uyibambe le number eyam, inombolo personally 067 94 69 570. Sibheke engomeni nkamungu, dokotela weSendi Mshayiwezitha. Siyabonga.